U-Atlang Lorraine Siyako ufulathele lelizwe ngaphandle kukagogo wakhe osebantwini abangu-45 abashona engozini yaseMamatlakala Bridge. I still insist that she is in a position where we can now release her to her home, because at the same time you must remember that the psychological impact of being away from home does have an impact on the total complete healing. So we want her to heal completely, but she's fine. Kube nokusebenzisana okuhle phakathi komnyango wezempilo nohulumeni waseBotswana ukubuyisela lengane yomlingo eBotswana. We have worked, as we've indicated, with the Botswana government. We want to appreciate them because we appeal that instead of driving back home, we need to use a different mode of transport. Abagibeli baleli bhasi babebheke enkonzweni kaGood ebandleni iZCC eMoria. Kulo leli sonto kutholakale ukuthi abantu ababehamba ngaleli bhasi babenamaphepha afanele ukuba kulelizwe kanye nalo ibhasi futhi lalisemthethweni. Okwamanje ziyisishiyagalombili izidumbu ezihlonziwe njengoba kusaphenywa ngezinye. Kusasa eBotswana kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo sabantu abangu-45 abashone kule ngozi. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu, nginguNqobile Madlala, ngibika ngiseLimpopo.